Audio Jungle. Audio Jungle. Sanibona noyingane zakwethu, ake nginibuyelele phinde futhi ke nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili radio Inkeza. Lami igama ngumfeza Mthuthu ngakho ngalo bathi iLasbona Magomede. Mode mhlawumbe usemusha kuleli khasi, ngizophinde ngicela ngisho ukuthi subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare. Okuyikona okukhulu kunakho konke, weyingane zakwethu uvuse ngabaselo uwelile umntaka Mchunu kuze ngemuva ukuthi utekisi umfokantetha abhale kabe ngaye enkundleni zokuxhumana ku-Facebook umbhalo bekade ubhalile ethi ke kuzothi ukushaya i-28 uzobe sengangowelile uqobo lwakhe, esho ukuthi ke uzobe sekhuluphele kakhulu. Welile kabangasapholisa amaseko bese ekhipha ikliphu la kade gadla khona kuyena utekisi umfokantetha athi ke usineka ngisho into engahlekisi, kodwa nganzi ngando kakhulu wengane zakwethu. Nansi ikliphu kawelile uzwele ukuthi utalaphe kanjani mangabe talapha utekisi umfokantetha. Hlala kwividiyo elandelayo, ngithanda kakhulu. Nansi ikliphu. Utekisi ngisuka ngani uNkulunkulu wami, ngisuka ngani lento esihleka ngathi ibona u-ice cream lesilima lesi ikhona, kodwa umfana ohleka njengalo mfana ngihleli igagatheka. Ungampala ngimone ngani utekisi, ngimone ngani nje utekisi nohleko lungaphelele, ngoba ihleka ingaqedi nje, uhleko lungaphelele. Hawu, yazi le ngane nje ngihalaliselile, ngiyibona ukuthi iyashada ngayihalalisela. Hayi suka into esiflante ngumanqele, ishada nje umanqele nje, lo umanqele ukuthi umanqele umfazi komundla ngane nje ukuthi umanqele ngomanqele okushetha ukuthi angeze kondlela umfazi isiphukupuku leso sifranta kuma sifanele sishade. Alibhadi lami le ngane isholani ukuthi iyobe inkulu ngengami, ngoba mina ngiyasilima ngihlisa umzimba wami, ngiqeda amandla nomdlandla ukuthi ngivule ngiyento engiyiphuza yonke ngathi ukuthi mina ngikhuluphele. Mina ngoba sengconywe kangaka kuthiwa nginciphile, le ngane ngibuselani le ngane emuva, sengconywe kangaka kuthiwa nginciphile, le ngane singibusele emuva manje. Yazi utekisi wazi wangingenyisa ngithi nje ngizomphekisa ngiyodondweni lakhe, angisaphekisi umuntu futhi angisayo odondweni.